Praise the Lord. Hallelujah. We have been robbed of our children. Hallelujah. 3, abantwana bangamandla basho strength. Amen. Ingakho isizulu sithi ukuzala ukuzelula. Abantwana basho strength. Praise the Lord. Number 1, progress bakhona. 2, bayifa. 3, by strength. Ukushika-shikeka. Uyabona uma benganakiwe. Uyabona nje enye yezinto lento ngisho angireferi kuba kuthisha baka Sunday school. But you can see ukuthi amabandla ethu nje, amabandla ethu, not only this local church, amabandla ethu are very careless ku Sunday school. Nathi njengabefundisi sinekala ngoba imfundiso la ekhaya ithi uma umfundisi esepulpit at least u15% wesermon akawubhekise kubantwana. Angashayi kuphela kubadala kodwa at least u15% wesermon aka-address ingane. So ngizama ukusho ukuthi sonke siseqaleni, we need to repent. We have been robbed of our children. But uNkulunkulu is willing to help us. Alibonge igama lika Jesu. Uma engasivula amehlo siqale sibe nefocus kubantwana. Hallelujah. Nikhona abathandekayo. Ngoba uNkulunkulu ngendlela faithful ngayo abantwana ulokhe balethe njalo. Nikhona abazalwane? Laba bakhona ke asingayenzi into esiyenze kulaba abadlulile. Kahle wonke umuntu oyilungu lebandla uthisha ka Sunday school. Sonke la singothisha baka Sunday school. Biyezwakala abathandekayo. Now asingavumeli ke. Yabona namhlanje I want to ask uba sivumelane ukubreaka lo moya webeast. Glory to Jesus. Hallelujah. We need to break the spirit. We need to break the spirit. Njoba ngitshela nje awamaningi kangaka amabandla engihambile kweLegion yakwaZulu, but mangifika la ngibonile ukuthi ingcebe inkulu kodwa sirotshiwe. Sirotshiwe. Even last Kawin Assemblies of God le unozala ama ministries amaningi kugcwele abantwana benu. Basuka la angazi baphunyulwa yini. We need to make a self-evaluation, self-introspection. Why singamuvi nabantwana bethu? Why kudla sidla ukungadleki kubona? Glory to Jesus. Hallelujah. Why imenu yethu babe allergic kwimenu esiphethe? Basiphunyuka kanjani? Ingabe imenu, ingabe ama systems esiwasebenzisayo. We need to check ourselves. Mina angikholelo ebandleni elihamba nje liqhube lingabheka umonakalo liwulungise liwathene liqhube nje. Kwesisikhathi ngibuye ngichallenge i-age okunye ngingakwazi ukukhuluma. Alibonge igama lenkosi. Ngingakwazi ukukhuluma. Uyabona umoya webeast uma ibandla eli invadwe i-spirit of beast ulizwa nangelanguage yalo ulimi. One of the seniors ohlonishwayo, the pastor, kuyakhunya kwi-conference sinengxaki ukuthi why are we losing young ministers, young pastors? Ingabe bonke baphuma ngoba kuyintando kaNkulunkulu? Le item isephethe ngoba ka record anginandaba kodwa ke phela mangishumayela lenye into. Le item yangena yaphuma kwi-agenda, yangena yaphuma abafuni ukuxoxa ngayo. And omunye uthi
uma behamba qala ngabona ukuhamba bahamba kusekhona uBhengu abanandaba ukuthi bayahamba but even kusekhona uBhengu bebehamba abantu abacheck ukuthi bahambiswa yini onjani umzali ongenandaba ngokuhamba kweingane zakhe onjani umzali othi I don't care elahlekelwa zingane umzali onjani lo othi akunendaba elahlekelwa zingane ekhaya. The spirit of peace has invaded the house. Hallelujah. Yakhishi point yangadiscuss. Ikhishwa ile ndoda endala. Amen. Ukuthi abahamba. Amen. Akuqala ukuhamba kwabantu abahambayo. There's no need to discuss this. Isihlupha thina. Ngoba kunabantu who are supposed to take this movement bayise phambili baphuma hayi ngabe thanda ukuphuma indliminyene. Indliminyene noma madoda ngamaprofeti ecela ukuthi ake siyi-extende man sinikezeni ithuba siyi-extende asifuni ukuyishiya sifuna ukuyi-extenda siyasuffocate. We don't want to leave the house. All we need is extension. Kwagcina ngabaprofeti beBhayibheli ukuba ne-wisdom ungabanqambela abafana mebefuna uku-extenda bathi hambani bafana niyogawula kodwa ke abafana baphinde bafuthi baba ne-wisdom bathi masihamba asifuni ukuhamba sodwa sifuna ukuhamba nani. Injongo yethu akukhona ukushiya umuzi uku-extenda. Uma umuzi ukhula noma unendle eyodwa umazanda ingane there must be an extension. And makuzo extendwa indlu kusho ukuthi kunamasayidi okufanele abhidlizwe. Awukwazi uku-extend ungabhidlizanga. Kunento ofana ibhidlize makuzo extendwa. Glory to God. Hallelujah. Now, yileyo nto ke bayi-concern ukuthi why don't we change things? They are afraid ukuthi indlu le bahlale kuyisikhathi eside manje mayizo-extenda kunobonda okumele lidilizwe. Glory to God. Hallelujah. We have been robbed of our children. We have been robbed of our children. Bagcwele enkalweni. Abanye akusibo bonke abaqala ama ministries abaphumelelayo abanye ba struggle abaphumanga ngoba bethanda ukuphuma yi-suffocation. Siyayibreaka la esikhaweni. Siyayibreaka la esikhaweni. Ngegama lika Jesu. There shall be no suffocation. Praise the Lord. And siqala siyayi-extenda kole mimoya indlu yasesikhaweni. Ngegama lika Jesu we speak extension. Hallelujah. We are removing the boundaries. Glory to God. Hallelujah. Awukwazi ukubeka ama-measuring line eJerusalem. Awukwazi ukumeja kuthiwa indoda eyayizama ukumeja ibeka yakhuzwa kuthiwa no, remove that. Jerusalem cannot be measured. How can you measure into ephilayo ekhula edeveloper ungayimeasure uthini? Ngoba from time to time it must grow. We have been robbed of our children. We have been robbed of our children. Some were talented musicians. Talented that and that. Woo! How rich we are. How rich we are. Assemblies of God. Effectively, unozala lo. Oh, insimbi ezinye le. Yithemba leAfrika leli. Glory to Jesus. Makubethe thina. Glory to God. Hallelujah. Ubaba uBhengu uthi uma kubhedethe one of his messages uthi people have got hope in us. Then makubhedethe thina there is no hope emhlabeni.
hayi ngoba ebeka ipride ukuthi uNkulunkulu ngeke avuse abanye, wayesho ngenxa yamandla oqaliswa kwe-movement. Even abantu abazali ebebengakhonzi la bebethumela ingane zabo kaSunday school zizofunda Assemblies of God. Nikhona abathandekayo, nikhona abathandekayo ngenxa yestaff ebesesiphethe. And ubaba uBheki was ahead of his time. Noma ubuka iprogram ye-youth uyayibona ukuthi is relevant, uyabona it's not limited esikhathini, is relevant from time to time. Praise the Lord. We have been robbed of our children. Nabakhona abasekhona endlini yenkosi barojiwe ngegrowth yabo. Hallelujah. Hallelujah. Awukho umoya kaPaul, an encouraging spirit. Encourage abantu abasha. Encourage Timothy. Stay up your gift, Timothy. Woo! Hallelujah. Timothy, ungasidembeseli isiphiwo sikuwena. We need the spirit of Paul in the house. Glory to Jesus. Ukwenzela ukuthi abantu abasha basekhona bangabe besaphuma ngoba the spirit of Paul is in the house. Umoya uencourage upcoming ministers. Glory to Jesus. Timothy, ungasidembeseli isiphiwo sikuwena. Stay it up. Stir it up. Stir it up. Stir it up. Kuvuka ama families. Uma so dear the spirit of beast, glory to Jesus. We need ukuthi uNkulunkulu restore the spirit of Paul and also restore the spirit ya family eyasiza uApollos. Niyakhumbula lo family? uApollos eshumayela bamthatha bambuyisela eceleni bathi mfana uyashaya khona kodwa lo ngisi 1 2 3. Nikhona bathandekayo? Ngiyayilibala le family. Lo baba no mama, glory to Jesus, ababedayisa bethunga amatende no Paul. Do you remember them? Hallelujah. Do you remember them? Aquila and Priscilla. Amen. Aquila and Priscilla. Le family yayineso endlini kaNkulunkulu. Praise the Lord. Iyambona lo mshumayeli uApollos uthi uyaqeqebula uthisha wezi uyalunpack izwi kodwa kunento eshodayo. Amen. Engathi bambiza, I can imagine, but mayiqeda nje on Sunday awuzivakashele sibe ne lunch nawe. Amen. Not to destroy him, to encourage him, to improve him. Nikhona abathandekayo? Amasotsha agcwele endlini. Nikhona abathandekayo? Kodwa alinyazwe izandla. Amasotsha agcwele endlini kodwa alinyazwe izandla. Kudingeka lo yamoya kwa Aquila no Priscilla to encourage, to train, to equip privately. Anibonge igama lenkosi. Now, we have been robbed of our children. Ngifuna ukuthandaza ke manje. And okokuqala lokho kwesibili kuthiwa the spirit of beast, the spirit of beast has robbed us of our children. Number 2, has destroyed your livestock. Amen. Imfuyo. Hallelujah. Material things. Kusho ukuthi ibandla leli eliphila kwi poverty. Because of the spirit of beast, asigcini ngoba sisirobhe kubantwana, but our livestock, our possessions. Sibe ibandla eli poor even financially. 3, and make you few in number. The spirit of beast has made us few in number. Hallelujah. Has made us few in number. That's how the spirit of beast work in the house of God. It robs us of our children. It destroys our possession, livestock. Amen.
u-80% webandla ustrugglishe empilweni because the spirit of beast has dropped us off our possession and also has made us to be few in number. Kanti intando kaNkulunkulu ibandla lande even numerically. Hallelujah. Uthi uNkulunkulu mayekhuluma noAbraham, phuma wambonisa inkanyezi. Hallelujah. Uthi njengoba uyibona inkanyezi uthi ungayibala, washo ukuthi ayibaleki. Uthi ke iyoba njalo inzalo yakho. Aphinde futhi amkhombisa ihlabathi zolwandle. Athi ungazibala bese ethi iyoba njalo inzalo yakho. Praise the Lord. Inkanyezi esibhakabhakeni spiritually kusho ukwanda kwebandla kwezikamoya. Ukwanda kwebandla kwezikamoya. Inzalo kaAbraham efaniswa nezihlabathi zolwandle kusho ukwanda kwebandla numerically ngokwenamba physically. So fanele sande both sande njengenkanyezi spiritual, glory to Jesus, singasilalelwa nesisodwa isiphiwo sikamoya. Nikhona abathandekayo, imove kamoya oyingcwele sicetshiswe ngayo. Praise the Lord. Siphinde sande okwehlabathi zolwandle. Glory to Jesus. We keep on giving birth. We keep on giving birth. Siyazala. Glory to Jesus. We keep on giving birth. Praise the Lord. Sibhabhatiza ngoba bayazalwa. Praise the Lord. Today we are going to break the spirit of beast in the house. Ake simene ngezinyawo zethu sizothandaza. Ngegama lika Jesu waseNazaretha singahamba siyoshumayela olwandle kodwa mabefika la bathole the spirit of beast, they are going to be destroyed. Kuzoba yize ukushumayela kwethu. We must clean our house, set our house in order. Hallelujah. Oh, ake silanda abantwana bethu emthandazweni. Ake silanda abantwana bethu emthandazweni ngegama lika Jesu waseNazaretha. Ake sibalande entabeni lapho isitha sibalahle khona ngegama lika Jesu. Ake sibalande kuyo yonke imihosha lapho uSathana bavalele khona, kuwo wonke ama caves ngegama lika Jesu waseNazaretha. Ibandla lonke liyathandaza ngegama lika Jesu elinamandla. Begin to open your mouth. Kola bashanda uvula umlomo wakho uthandaze ngoba njengoba sithandaza nje after this prophetic message ikhona into ezokwenzeka. Siyabalanda, siyabalanda nabathatha umoya wezwe. Siyabalanda ngegama lika Jesu waseNazaretha. Egameni lika Jesu waseNazaretha siyathandaza. Siyathandaza. Sihlakaze emkhathini, sihlakaze igodlo sobumnyama. Siyamelana nespirit of beast. Siyamelana ngegama lika Jesu waseNazaretha nomoya that is destroying our livestock in the name of Jesus. Ngegama lika Jesu waseNazaretha, moya oyingcwele begin to move. Moya oyingcwele begin to touch their lives in the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Siyathandaza. Siyathandaza ngegama lika Jesu waseNazaretha. Siyabalanda. Oh, in the name of Jesus. What is impossible with man, it is possible with God.
in the mighty name of Jesus. Ngegama lika Jesu waseNazaretha, somandla yenza, somandla yenza, somandla yenza, thungela inhliziyo zabo in the name of Jesus, in the name of Jesus. Touch their hearts in the mighty name of Jesus. Touch their hearts in the mighty name of Jesus. Siyathandaza moya webeast awunamandla, the wild beast awunamandla, egameni lika Jesu waseNazaretha sikhuluma ukuphila kubantwana that have been destroyed by the devil. Ngegama lika Jesu waseNazaretha abavuswe, abavuswe noma sebenuka njengoLazaro, kodwa abavuswe egameni lika Jesu noma sebenuka, abavuswe in the name of Jesus. Siyabalanda somandla. Oh, rabababa sotolobobobo, rabababa seketeke, ribako shata limahanda, reketeke libaha, rasula bahande, rekete libahanda, rubo shata, rakata libahande, ribako shika, rabababa zukata libako shata. We break the spirit of peace in the name of Jesus. We break the spirit of peace in the name of Jesus. Kola bashala siyahanda. Ngegama lika Jesu, noma ngabe babanjwe yini somandla, namhlanje siyabakhulula, namhlanje siyabakhulula, namhlanje siyabakhulula, namhlanje siyabakhulula, sibabiza back home, back home, back home, in the name of Jesus, in the name of Jesus. Abanye Nkosi sebehlubuke nabazali babo, ngegama lika Jesu waseNazaretha siyathandaza ngabo, siyathandaza ngabo, siyathandaza ngabo egameni lika Jesu waseNazaretha. We are calling them back, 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 we are calling them back in the name of Jesus. Gama lika Jesu waseNazaretha. Oh Baba, siya destroya zonke izinto ezibabambile. Oh hallelujah. We break every chain, every yoke. Ngegama lika Jesu waseNazaretha sikholwa into yodwa Nkosi, ukuthi as we pray uyawenza lokho. Babona amandla, as we pray uyakwenza lokho. In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. UNkulunkulu ezulwini, uNkulunkulu emhlabeni. Oh my God, wena unikeziwe onke amandla, lonke igunya, isandla sakho sinamandla, sinegunya. Hey Baba, kwezakho izandla uphethe ikhiye zokufa nezehayidesi. Baba wethu onamandla, siyakholwa, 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 siyakholwa uyakwenza lokho egameni lika Jesu, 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 egameni lika Jesu. Baba wethu onamandla, le ndawo yasesikhaleni akube indawo yakho Nkosi. Nkosi yami, amanzi abhulukisayo, amanzi akhoza imiscarriage ey'ntweni zikamoya, siyawelapha, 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 siyawelapha. Sifaka usawoti wegama lika Jesu,
sifaka usawoti wegama likaJesu, sikhuluma kuwamanzi abhulukisayo ngegama likaJesu. Awabe mdodi as from now on, in the name of Jesus, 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 the name of Jesus. Hallelujah. The name of Jesus. Nkosi. Cela uNdlunkulu azothandaza. uNdlunkulu lo wakwami cela azothandaza ngegama likaJesu. Come in the name of Jesus. Hallelujah. Zosibongela ngegama likaJesu. Ikhona lento uNkulunkulu ayenzayo bathandekayo. God is doing something. Umoya engcwele uthi anginicele singawudeleli umkhuleko esiwenza la. Kukhona uNkulunkulu akwenzayo. Siyabonga Baba egameni likaJesu. Siyabonga Nkosi ukuthi balandiwe ezindaweni zonke la isitha sibathumbele khona. Balandiwe, malandiwe, Muriashi harashika. Balandiwe, echelele unga. Balandiwe, echelele okuthandizwe. Balandiwe, echelele ubungoma. Bakatha sataka. Muriketeshi harashika. Balandiwe negama likaJesu Kristu waseNazaretha. Siyabonga uNkulunkulu wethu, siyabonga Somandla ukuthi izinto zethu ziyabuya egameni likaJesu waseNazaretha. Ziyabuya, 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 ziyabuya. uNkulunkulu wethu egameni likaJesu. uIsrayeli umephume eGibhithe uthe siyawuhamba nakho konke okwethu. Murashia harashika, muria haria haria. Ziyabuya izinto zethu egameni likaJesu waseNazaretha. Baba siyabonga, Baba siyabonga. Mabukwenzile lokhu ukuze igama lakho lidunyiswe. Hallelujah. Thank you, Lord. Shokalabasaya. Korabasata kalabakarabash. Elabakasoli bakalabasa. Thank you, Lord. Hallelujah. Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Jesus. Oh. Shukarabakata kaboshina bahatalabaya. Shukalababa. Yes, Lord. Yes, Lord. Jesus. Jesus. Oh, Nkosi yami. Oh, Nkosi. Jesus. Jesus, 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 Jesus.
Hallelujah. Hallelujah. Jesus. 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 Glory to God. Yeah. Jesus. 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 Oh, Nkosi. Oh, Nkosi. Sicela umama uDube asibongele lekukhuluma kaNkuluNkulu, asibongele le prophetic message enkosini. Yes. Thank you, Lord. Asibonanga Nkosi yami njengawe nongalinganiswa nawe phakathi koNkulunkulu bekhona bonke abanye bababeka indlebe kodwa abezwa thina sinoNkulunkulu wethu osilalelayo nosizwayo uNkulunkulu wethu omuhle siyabonga Nkosi yami ukuthi inkosi ukhulume kahle uNkulunkulu onamandla wonke kuzo zonke lezi insuku babona amandla wonke singenile kuyi-prayer and fasting wasifundisa wasikhulisa wasondla wasinika izinto eziphezulu esingazazi uNkulunkulu wethu ongcwele wasivula amehlo wasivula izindlebe uNkulunkulu wethu ongcwele siyabonga somhlekazi wezulu siyabonga dwala lensindiso yethu siyamangala ukuthi inkosi yami abantwana bethu kanti sirojiwe ngabo Nkosi yami bake bama abanye lapha Nkosi yami bayinikela kodwa babuye baphuma asazi inkosi bakhishwa yini uNkulunkulu wethu ongcwele sisize babuyise uNkulunkulu wethu ongcwele babuyise dwala lensindiso yethu thembe wena ngabo akekho omunye simthembile mana njalo Nkosi yokuphila mana njalo dwala lensindiso yethu amen. Siyabonga abathandekayo singahlala phansi uNkulunkulu asisize siqhubeke nokukhulekela lesi simo sicela bazothatha umnikelo ke beze ngaphambili egameni lenkosi haleluya. Singaba sisho nje worship song eseza umfowethu lapha ya emva egameni lenkosi.